Uyayikhumbula indlela mose sasihlukane ngayo. Uba ndandingafuni umntwana and wena wawuleqela uba sibe nomntwana, mina ndabe ndingafuni umntwana at that time. So ngicimba uba ngoku sendi-right, sendi-ready kahle. Andithi uyazikhumbula izizathu zami uba ndandingasebenzi, ndihlala kwagogo. Selikhona itorho endilibambileyo endiliyathembisa. Manje usuzongitshena manje lokho wena usufuna umntwana. Ewe sendi-ready uba ndingaba nomntwana. And andiboni uba khona omnye umuntu ongaba right uba bengitata umntana wami ukudlula wena. Ngwena endikwaziyo ndiyakwazi uba abantwana ubathanda kangakanani and ndiyazi uba sozolahle igazi lakho. Uyabazi abafana mosapho ngaphandle uba bayabaleka. Andikwazi ukuriska loo nto for igazi lami. Manje sonke lesikhathi ububona ukuthi mina ngizolinda wena. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi i-Love Back. So-ke njengoba usisi wami ela eceleni kwami, kuchaza kabanzi ukuthi khona lo muntu lo asafisa ukuthi aphinde abe naye kwezothando futhi ngesimanga sokuthi usamthanda. Kodwa-ke uzoba silandise kabanzi la baqala ukuhlangana khona, ikhathi ezimnandi ayikhumbulayo bebe nazo bobawu-2, nala behlukana khona njengoba esela namhlanje efisa ukuthi aphinde abuyelane naye futhi. So-ke asike simuphe ithuba simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona kunjani? Yebo sawubona sisi njani? Ngiyaphila. Umaba lahle naye? Umasilangwe. Silangwe. Abasilangwe bajwayele ukutholakala ko Eastern Cape. Yeah, Eastern Cape. Oh, ubuya khona vele? Yeah, ngibuya khona sisi. All right. So-ke la eThekwini ufika nje mhlambe ngomsebenzi noma ukufika ngokosikolo noma khona umndeni wakho ola eThekwini? Nomndeni wami ola eMlazi sisi. Ngifike ngizofuna amatoho. Oh, okay. So uhleli kahle. Yeah, ngihleli kahle. All right. So vele umchazele-ke ukuthi umuntu wakho lo ofuna ukubuyelana naye nahlangana kuphi naye? Sahlangana kuMlazi festival. Okay. Yeah. Nanizubhuza lapha. Sizobhuza kumnandi kunje sase siyabonana kanti nami ngizozitholela uphesini partner. Mhlambe ngabe ubukeka kanjani? Mkhulu komzimba, mncane, mude, mfishane, uyakhanya, uyidaki? Uslim ngokomzimba. Mude nje kancane kumina. And inhlobo yakho le? Yeah, inhlobo yami. Le inhlobo zamakhathi. Okay. Oh, kude kusuka kwaBhanoyi. Yes. Okay. So, nahlangana ke eMlazi, kumnandi kunjeya, waqala ke washela. Yebo, waqala washela ke, nachazeka ke nami. Okay. Nase nahlanganisa ke ubudlelwane. Sase sahlanganisa ubudlelwane ke sisi. Mhlawumbe ngabe iziphi izinto ezikhumbula ezinhle enenzelene zona nobo2? Bekumnandi besihamba wona ama-festival sonke kumnandi nje sizikhipha kunje ya. Ube wakhohle ama-birthdays wakho noma behlezi uyakhumbula? Akakaze Nkosi yami akakaze nangolodwa ngakhohle. Ubesho ngo 1 minute past 12 ebusuku. Athi happy birthday ngifuna ukuba ngokuqala. Oh okay, mhlawumbe ngabe bese neminyaka mingaki nindawona? Bese sino 3 years. Oh all right. Niphathane kahle. So ke ngabe ninabo abantwana noma cha? Yeah, asinabo abantwana sisi. Okay. Mhlambe ke izathu zenu. Ngezathu zethu yena ubeseyifuna ingane. Oh. Cha mina bengakabi ready ke for umntwana. Oh okay. Mhlambe itoho ubungalitholi, mhlambe ubuka zonke lezo zinto lezo. Bengakalithola itoho, ngihlala kwagogo phela ikagogo kuko kama wami. Oh okay. Akona nje ekhaya phela ikagogo la ngihlala khona. Senzozisa omnye umphefumulo ilunga lomndeni elisha. Ayibona leyo nto? No, ngiyakuzwa. Mhlambe ke uke wahlala naye phansi wamxoxela kahle ukuthi njengoba yena emfuna umntwana, hayi ngoba nakho uthi wena umfuni kuyikona ukuthi kusanezimo eziningi efanele zilungiswe kuqala kuyima kuthola umntwana. Uke wakhuluma naye kanjalo? Sizamile ukuyixoxa leyo nto. Kuthe kusuka lapho wavele wabhoboza ikondom. Usefuna ukunimithisa ke, shukuthi ufuna ukunimithisa ndingazi. Shukuthi ngizobona senimethi. Ima uma kanjani ebhoboza? Ndiyaklina manje ndiyaklina endlini yakhe hayibo. Amakhondom wonke abhoboziwe. Manje ndithi wonke amakhondom abhoboziwe. Manje ndimbuza avelalweke. Angafuni ukuvuma avelalwe. Vele ube nezinto zakhe zokuthi ingane yamakhelwane iyathanda ukuthatha ingane yamakhelwane uyabona sekungeyethu. Buka nje sekungeyethu baby. Wazwa muhle. Azacela ingane ukuthi ayilale phakathi kwethu uma nifikile. Soba khona ingane elala phakathi kwethu. Sho kufanele ni practice ukuba ngumama.
Shuthi beyifuna ngempela. Yini mhlambe ekuyifamily yakhe bancane ngaleyo ndlela ukuthi uyafuna ukwandisa umndeni noma uyayithandela nje abantwana? Uyabathanda abantwana yena Nkosi yami. Abeve bebancane kubo la ezalwa khona. Ababancane. Kuma wakhe nje bawu5. Oh, mhlambe ubhuti lo ulinganiselwa eminyakeni emingakana njengoba ebesekucina kangaka ngomntwana. Ake mhlambe seyibona esemdala kakhulu ukuthi kushaya lesi sikhathi ngiminyaka anayo manje kube ukuthi anayo umntwana. Uneminyaka ewu26 yena akamdala kakhulu nokuthi naye isimo sakhe financially asikho right. At least kuthiwa sobabini sizokwazi ukumaintain umntwana. Kwazi kwanzima. So ke yini le nixabanisile kangaka nezinihlukana? Sixabaniswa khona ukuthi anifuni ukukhulelwa kodwa ndiyabona ukuthi inkinga ukuthi awakabi ready kuba nomntwana. So wakwata ngalendlela ukuthi uyakushiya ke manje asafuna ukuba phinda abe nawe kwezothando. Akasafuni. Kodwa ndiyabona ukuthi kunoba nilahlekelwe nguye. Zininzi izinto esesizenzile sindawonye. Ngcono kona ukuthi bendingekho ready that time sihlukana but now ndiyabona ukuthi hayi sendi right sendingaba nayo umntwana likhona itoho futhi liyathembisa. So usuhlala emqashweni noma usahlala ekhabo mama? Sendihlala emqashweni manje. Bendihlala kwagogo that time sendihlala emqashweni wami. Oh okay. Mhlambe umntwana mesefikile emhlabeni ikhona indlela ukuthi indlela mhlambe usebenza ngayo kube khona imali ekhiphayo njalo ngenyanga for umama umbhekelelayo. Ikhona. Okay, shuthi uright kahle manje. Hayi Nkosi yami ngaba ndiyadlala itoho lami li right kakhulu li right. Ingoba njani ngafika ezingeni enifuna ukuba kulo. Oh, so ingakho ufuna ukubuyelana naye bhuti? Uyena umuntu engaba ngutata womntana ama ndimbona omunye umuntu. Senesikhathi singanani nahlukana? Hayi akakabi isikhathi eside 6 months awukakapheli sisi. Okay. Mhlambe ngibuka lento leyo ukuthi abantu besise bajwayele ukuphuthuma. Uthola ukuthi usanda kuphuma kobunye ubudlelwane kuyabajikijiki kuba ngabe isikhathi singanani usekobunye. So njengoba wena ufuna ukubuyelana naye uma ngabe kuthiwa kuyenzeka usenomunye umuntu uzokwazi ukubekezelela lokho? Hayi akakabi naye sisi. Akakabi naye? Hayi akakabi naye. Usho? Ndisho. Ndiyamthemba. Akakaze nje wanihlupha kule minyaka ewu3. Akakaze. Okay. Mase athi ungiphathe kabuhlungu ngalendlela ukuthi yes vele ngiyakuthanda kodwa ngesimanga sokuthi wangiphula inhliziyo ngokuthi ngizamile ukuthi ngixoxe nawe indaba yabantwana kodwa wena bewala. Athi kwakona lokho nje kwangiphula kakhulu ngakho ngasafuna ukubuyela nawe. Hayi ngizozama ukumunderstandisa umuntu wami ndime nimazi umuntu wami ucofu wakhe. Uyamazi ukuthi kufanele utoboze kuphi? Ndimo waziyo. Okay, sure, so ngamlanda ke. Ngiyacela. Sisilanda line. Alright, ngicabanga ubhuti waba Sibongo. Ungakamhlongo mina Sibongo. Alright, sisi uyamazi? Ya ngiyamazi usisi. Oh, okay. Ish. Mawubhekile ngabe ubizweleni la? Mawuzicabangela nje ngokwakho. Ngicabangayo kwamanje ngasho ukuthi mhlambe kodwa mhlambe usisi menzo uyichazela yena ngazi yena mhlambe uthi ungibizelini noma khona mhlambe afuna ukusho noma afuna ukudlulisa noma khona akukhumbulayo. Wawukade ugcineni ukukhuluma naye? Angikade ngigcina ukukhuluma naye sekudlula izinyanga ezu4. Oh, okay. Yeah. Mhlambe ke nazana kanjani? Ubumazi kanjani? Mhlawumbe ngabe umakhelwane wakho noma usisi wakho noma uphesini obunayo kwezothando noma ubumazi kanjani? Hayi usisi ngimazi ya bengithandana naye. Oh, all right. Yes. Okay. So njengoba ula ekhaya sicelile ukuthi usijoyine ingoba nakho yena usibhalile kuhlelo elithi Love Back. So ngicela umuphi isikhathi sakho umuzi usikahle kahle yini la kubizele yona la ekhaya namhlanje? Okay. Kana inkinga ngisho? Hayi cha inkinga. Bengicela ukukhulumisana naye. All right. Right simpi. Yeah, ngiright unjani? Phila selilidi ixesha singathethi. Kodwa manje vele nigawule ndiwahuqa. Ndikubhale lapha ngoba uyayikhumbula indlela mosesa sihlukane ngayo. Uba ndandingafuna emntwana and wena wawuleqela basibe nomntwana mina ndabe ndingafuna emntwana at that time. So ngicimba ngokusendi right, sendi ready kahle. Andithi yazikhumbula izathu zami ba ndandingasebenzi ndihlala kwagogo.
Selikhona itoho endilibambileyo endiliyathembisa. Manje usuzongitshena manje lokho wena usufuna umntwana. Ewe sendiready uba ndingaba nomntwana. And andiboni uba khona omnye umuntu ongaba right uba bengitata umntanam ukudlula wena. Ngwena endikwaziyo ndiyakwazi uba abantwana ubathanda kangakanani and ndiyazi uba sozolahle igazi lakho. Uyabazi abafana mosapho ngaphandle uba bayabaleka. Andikwazi ukuriska loo nto for igazi lam. Manje sonke lesikhathi ububona mina ngizolinda wena. No, hayi bubu uzondilinda kaloku. Hayi bubu uzondilinda kodwa andiboni uba wena ngaba sowuqhubekile wade wafikelela ezinqumeni zokwenza abantwana. Ayi. Mina bengenaso isikhathi sokukulinda ngoba ngakucela ngalesa sikhathi wena wanqaba wagoloza ukuthi sibe nomntwana. Kodwa usuyabuya manje usuzothi asibe nomntwana. Ngazi ngani noma mhlambe manje awukazi ube nomuntu before uhlukane nami. Hey bengingenalo lo xesha bekufanele nilungise impilo yami ngizama ukuziqoqa nje. Bengingenalo ixesha labantu. Bengingekabi naye njengegama elinye. Ya ungasho njalo kodwa iproof yalokho ayikho. Nami ngeke ngikwazi ukukuthemba nje obusho njalo. Ngicimba uyandazi sisumkhulu kakhulu 3 years sowuthandana. Ubungani ngityhola ngoba ndingaba sengike ndathandana ngalo 4 months. Okay. Kodwa mina sengimove on. Sengithola umuntu then ukhulelwe njengoba sikhuluma. NgoFebruary uyateta. Ngo4 months sekhulelwe. Ya ukhulelwe mos. Hayi kwazi ukuba khona leyo nto ayikho leyo. Hayi. Ikhona nakho nje ngiyakutshela ukuthi ikhona. Mina nithandane nawe for 3 years awukaze wanjolela noba lo muntu ufuna ukuthi ube khona lonke elixesha. Uqale nini ukuthandana nalowo muntu ngaba ngoku sekhulelwe? Shukuthi bevele khona ndikhona mos. Wambona nithi ube khona enkathi ukhona wena. Xa uzothi wena uyateta ngoFebruary. Xa uzothi uyateta ngoFebruary that means ubevele khona ndikhona. Ucabanga kanjani? Yazi yanishiselisa. Ewe angicabangi nawe ungabali inyanga. Uba ngokusela inyanga ezingaphi ubatete. Shukuthi ubevele khona. Sino 4 months thina sihlukene. That means lowo muntu no 6 months ngoku. Anginaso ke mina isikhathi sokubala. Okwakho nje ukuthi ulalele lokho engikutshena khona. Okay. Wakwamthanda kodwa usisibhuti. Ya ngeke ngamthanda. U3 years wonke umubala nawe uyabona u3 years isikhathi kodwa ubunomuntu obunaye ulala nami ulala naye. Shuthi bendizoba nomntwana mina bene step mother ndikhona. Usho kanjalo wena kum. Angisho kanjalo mina ngithi sengibuza. Uthini xa sithina sihlukene 4 months back kunomuntu omithiyo uno 6 months. Nawe uyasho athi sihlukanile mina nawe. Lo muntu ubevele khona ndikhona mos. Hayi. Ube khona ndikhona. Ubumazi. Kubani ke bengumakhopheni phakathi wami naye? Ubumazi lo muntu okhuluma. Beningamazi kodwa xa nibala ngoku. Hayi ungazondenza isibhanxa. Xa nibala lo muntu lo ozoteta ngoFebruary. Ubevele khona ndikhona. Bekundimakhopheni noma besazi ba ndikhona understand. Manje yini umbuze lezi zinto umbuza zona ngoba phela wena unqabile ukuthi sibe nomntwana. Besizoba nomntwana kanjani uzazibunayo omnye umuntu olala naye? Kwalapho shuthi ndizincedile baningafuna ukuba nomntwana. Shuthi ndizincedile vele. Uzincedile. Shuthi ndizincedile. Kodwa manje ufuna sibe nomntwana. Bendizixelela uba usengilami ebenimazi unguye kanti awunguye. Bendizixelela uba uright, bendizixelela uba ungena umuntu, bendizixelela uba ufana nabanye abafana. Kanti ufana nabo bonke nje abafana abalapha phandle. Ubuvela uzombaleka kwayilowo mntwana. Ngoba uhamba uyofuna le ntombazane yakho enefika seninomkhaba kaloku andithi. Ubuvela uzonishiya mos. Ngiyacela sibuyeleni emumva nihlukane ngayiphi inyanga. Mekuwukuthi khona usisi ozoteta ngeFeb. Kusho ukuthi lo muntu wakhulelwa, shuthi waconceive ngeMay. Mesingaqala ukubala sithi June. So nina nihlukene ngayiphi inyanga? Bala awufuna ukubala uthe wena ngo4 months mina bendingazixeleli nje ngoba kwathina sino 4 months sihlukene bala awufuna ukubala sikumele kubale mina manje kanti ubalo letho omunye la Shuthe bekavele khona usisi Be honest akekho umuntu ozokushaya la vele asinawo amandla ukuthi sikuthinte ngezandla zethu but ngiyacela nje ukuze usisi ezoba right enhlizweni yakhe Shuthe ubevele khona akakwazi ukuthetha kodwa yakwazi ukumithisa
Awukwazi ukuthetha ngoku? Ya ngasho ukuthi ubeka khona. Oh. Uyavuma. And ububathanda bobawu2. Noma kahle into ebisenhlizweni yakho wena ukuthola abantwana. Ya uthola umntwana naye usisi ubesenhlizweni yami. Okay. Ya ngoba yonke into bekuyenza naye. Ngineqiniso kuye. Nje Iqiniso kodwa ulala ngaphandle. Ifoni yami eyithi eyibuka engena kuwo wonke ama social media platform. Engatholi ukukhona umuntu. Mangase ngibuze yini le engaka oyithanda ngabantwana? Yini le besikuphusha kangaka ukuthi mangabe ukuthi usisi uyanqaba mhlawumbe ubheke kwezinye indawo zikhona ezinye ibeletho vele ezihlezi zikulungela ukuthwala umntwana. Yini le egqugquzela kangaka ukuthi ubufuna umntwana? Into engenze ngifuna umntwana ukuthi bonke omzala bami sebenabantwana bonke. Oh okay. So bese ngifila leyo pressure leyo ukuthi sekusele mina ngedwa. Kodwa mina nawe asikho financial stable. Fanele sikhiqize abantwana njengoba wena uyafuna. Anje ngitshela ukuthi umsebenzi sengizowuthola. Suzowuthola. Nangu ke mina sendiwutholile umsebenzi wena usumithisile. Shothi buvela ulinda ithuba eliright ukuthi nje size sihlukane khona uzohamba uyokhulisa umntana wakho kahle. Wena nje ubuzo ukhulela umntwana okuba hlukananga. Ukhuluma ngaliphi ithuba eliright? Lo time kade ufuna abantwana bongasebenza indawo ezindawo. Hayi bengasebenza indawo. Okay. Umntwana ebiza kangaka. Manje fanele senze njani la? Usisi njengoba ekucela uthando futhi uyamamukela noma mhlambe awusazimiselanga? Hayi. Ithini into? Engakusho ngasho ukuthi hayi angisazimiselanga ngayi. Yeah. Sengimove on ngempilo yami sengithola umunye umuntu okwazile ukungitholela umntwana ngalesikhathi engimdinga ngaso. So usisa ngisibona isidingo sokuthi abuye empilweni yami. No, ngiyakuzwa. Ufila kanjani? Hey, ngifila bad sis. Angifuni ukuxoka. Bengayilindelanga into ba yena ngaba enami. Sendishiba every weekend bendihamba ndiye kuye afike napha neveki azonichecka. Kanti still unaye omnye umntwana naye. Sihlukana nje kanti futhi umithisile akanixeleli. Angifila bad shame angifuna ungasho. Andingakholwa. Mhlawumbe ngizokholwa xa ndimbona lo ntombazane ehamba naye. Andingakholwa kufani naye. Yo. So uzazophinda ubuye umlandelele noma uzomiyekela nje la manje? Hayi sisi ngizokholwa ngokubona andizumncama umuntu wami. Ufuna ukubona kuqala ukuthi ukhona yini nalo usisi. Ngifuna ngabe mhlambe unazi izithombe zakhe efonini? Mewuthi uyateta ngoFebruary lo muntu I'm sure isisu sesivelile na kanjani. Mhlambe ngabe sikhona izithombe zezisu akakusendela zona njengoba bomntwana noma azikho? Izithombe kwamanje zikhona ezimbili. Ungakhona ukumbonisa? As forced but uthe uzoba right mayibone ukuthi ukhona ngempela lo muntu endokhulelwe. Ngeke ngikhona ukumbonisa because angimthembi kwamanje. No hayi kezwakala. So asike sithi mlinde uzobona umntwana because uthi akekho right ukuthi ubone isithombe so sasisi. So at least ke mawuthi uzoncama ngoba nakusubona umntwana njengoba ngafuna ukukhombisa isisu kulungile mlinde azabe khona umntwana and then mhlambe ke ndiyakuva sisi kanti I'm even willing ukuthi kwamna ndimkhulise lo mntwana naye. Oh uyezwa? Yeah ngiyamuzwa. Bo uyasmile. Shothi akujabulela kakusho. Phela vele akujwayelekile ukuthi umuntu wesifazane akwazi ukukhulisa enye ingane angayizali. Yeah. Kodwa yena uthi willing. So lokho kuwena kufika kanjani enhlizweni yakho? Ungamnikeza uthando back mayisho kanjalo? Maybe mangacabanga kahle mhlawumbe ngamnikeza uthando back because lokho kuyasho ukuthi akaze date nomunye umuntu as long as ehlukane nami. And uyabonisa ukuthi yena uthanda wena. Yeah, yena uthanda mina hayi umunye umuntu. So
shuthi-ke ungadinga isikhathi sokucabanga kuqala kuyima unikeza uthando. Yeah. Okay. Ake asike sivele sihlale ethembeni because uthi mengathola isikhathi sokucabanga kuqala then uzobuyela kuwe ke. Hayi masilinde. So akathe becabanga nawo ubuzilungisa nala kwangekho right khona kwezinye indawo mekuza ngakuyena. Ukuze zothi mesecabangile seqedile mhlambe asazi mhlambe umshado asazi kusiyami nize ningimeme mina ngohlonipha isimemo ngithungise ngize. So angazi noma siyawina noma siwini kodwa ke ngicela ukuthi sivele siyiphethe la indaba. So njengoba usacabanga uvumelekile ukuthi akufonele mhlawumbe uvumelekile ukuthi akuvakashele ekucabangeni kwakho noma mhlawumbe niyoqala ukukhuluma usewuqedile ucabanga. Hayi ngizomtshela ukuthi angivakashela azongibona. Okay. Yeah, kodwa kwamanje singakhuluma efonini. Okay. Yeah. Uzwile? Hayi ngivile sesiyawuna. Babo lapha emakhaya kubuye ngazothi kukhombe ukuthi sisendleleni eya ekuwineni. Asazi kodwa ke mina ngibafisela inhlanhla nkosiyami uthando yinto enhle kunanomba. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare mina ngithanda kakhulu. Bye.